Leli cike elisafufusa linekhono eliyisimanga lokudweba uWeliswa Mdluli onothando lwezobuciko uneso elibukhali ekunakisiseni izinto. I've always loved art, but then I actually realized that I really like it in grade 2 and 3 because I realized that I was really good at it. Nakuba isesebangeni lokucathula njengoba esazama ukuzithola ukuthi ubukhali ngakuphi kwezobuciko asakuthanda kakhulu okwamanje ukudweba izithombe ngopende. I really like portraits because it's just very fun and easy for me to blend skin and I love to draw hair. Njengoba abazali bakhe bemeseka engaconsi phansi nasenkundleni yezokuxumana akusekude azakhele igama ezweni lonke ngomsebenzi wakhe. She was around 8 years. I was actually called at school. She made something that won an award and then they called me and I was like, everybody was like, wow. We've posted some pictures on social media and the comment that people were giving were quite positive. Ikhono nothando kukodwa akwenele ukuzuza impumelelo kudingeka nobuqotho. Yize kunjalo uWeliswa akajahile ukuguqula ezobuciko zibe indlela aziphilisa ngayo.